Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngizoqala ngokunibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibola khona le video kanti ke mangoqala isijonela likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwandwe ngicela usubscribe uphinde ucindeze nebell ukuze YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ihamba phambili bafethu abaningi bazomangala ukuthi kule viki kungani ngivele nganyamalala nje ngaphandle kokusho okuthile kanti ke bafethu ngizothanda ukuxolisa kakhulu bengibanje umkhuhlane ungibambe phansi kodwa ke ngazothi izinto zithanda ukulunga ngiya ngokuba ngcono ake sibone ukuthi ngabe iziphi ezihambe phambili kulo le viki. Ucabanga ukubuya ngoshuni ohlukile umlingisi ongaconsi phansi uAndile Mqhakaza odlala indawo kaFezile Khumalo kumdlalo ochungechunge isibaya ovela ngomsombuluko kuya kulehlano kumzansi Magic kanti ke ukukhulula kwakhe amahlaya uAndile Mqhakaza agcine sekumenzela ugazi kanye nothando kubabukeli bawo lumdlalo nokudlala indawo yokuba inkabi esatshwayo ikona okugcine sekumenza ukuthi abantu besifele ngaye njengoba begcine sebesho ukuthi babona ngathi nesikhathi anikwa sona sanele bafisa sengathi singathi ukululwa njengoba wonke umuntu uyafa intini makuvela yona iphathi yakhe uFezile bathi ke uyabachaza kakhulu bagcine sebefaka nezicelo ukuthi kungani angazama inhlanhla emkhakheni wazamahlanje njengoba bona isikhathi anikwa sona lapha kwisibaya babona ngathi asanele bathi bengajabula kakhulu mayengazama angene indimeni yamahlanje njengoba uyayenza into yakhe bathi futhi ke bengamsupporta kakhulu ubese sho ke ebonga futhi yena uAndile Mqhakaza imbono uyababukelesha ukuthi naye ke uyafisa ukuthi azame inhlanhla kuwo umkhakha wezamahlanje njengoba aziwa kakhulu ke njengenkabi yakazungu ehlonishwayo. Kanti ke mahlabela phambili ezinye izithe trenda kulolu liviki umshado kaSomhale uSomezi Mhlongo kanye noMuhale Motawungu obondabuzwe kwayo obendaba segudwini abantu abaningi bebekhuluma ngawo ke inkundleni zokuxhumana la bekumenye khona izicubuthwane ezahlukahlukene osaziwayo abaziwayo laba bekhiphe khona unyawo inqephu ayibuzwa khona wonke umuntu beyibuza iziphendula ukuthi ubani uzogqoka kanjani kaze ubani uzogqoka kanjani cha babonakeleke nokho bebengavunyelwe uphatha omakhala ekhukhwini nokuthwebula izithombe ngoba benginekhampani beqonga ukuthi iyona izoba responsible for ukushutha nokwenza ini kanti ke bathe uzovela ke kuhlelo lapha online iShowmax uzobonakala nge24 zakuyo lenyanga kodwa kuzoqala kudlale lo oqala owesintu bese kuba yiwo ke lo ogcinile owesilungu kanti ke abantu abaningi bamhalisela uSomezi kanye nomuntu wakhe lapha uMuhale basho ukuthi babafisela okuhle kodwa babafisela yilokuthi ezinhle kanti ke masiqhubeka sibheke ukuthi iziphi ezizathatha iinterest yabantu ayike uTNS lapha enkundleni zokuxhumana kune video eyayiyasabalala kunabantu bebegxeka uTNS besho ukuthi uTNS akaplastelile ekhaya kuba uTNS uvele wahleka ke ukutshengisa nje ukuthi ubengenankinga nalento abayishoyo ubajwayela abantu ngoba phela unanengoma ethi umona kusho ukuthi uyazi ukuthi umona into ehlezi ikhona engeke futhi uzoyiqeda ezweni abantu abaningi bayile ke lapha enkundleni zokuxhumana bakhomenta kuyo ke kuma comment section yaleyo video besho ukuthi miyekeleni uTNS usasemncane kodwa kukhula sekaachivile masibuka i-age yakhe so mina ngibona bathi bona babona ngazi ukuthi le age akuyo akekho responsible for ikhala kube ngakwenza fisa ukwenza nokuthi ukuthi kumele bembeke intambo entanyeni for ukuthi kumele enze yonke into for ikhala kuba bathi naye kumele ayitabalasela kumuzi wakhe abantu abaningi ke babe nembono ehlukahlukene best video le ebekushiwo khona ukuthi wena TNS awuplastelile kanti TNS akaplastelile kubo lo kanti ke sengiphuma kanje siqede kwi-comment section ngeza ukuthi wena ngabe uthini ngazo zonke ezihambe phambili kuleli viki sengibona.